Hallelujah. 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 Amen. Sithatha lethuba bazalwane siyayithoba phambi kobuso. Hallelujah. Amen. Sibonga inkosi ephinde yavula umnyango ukuba sizoma kuyona lendawo. Hallelujah. Amen. Akona ukwazi kwethu, akona ukwenza kwethu, but ingoba inkosi ivumile. Glory be to Jesus. Amen. Siyabulisa kubazalwana basibukelayo live ku Facebook. Ngelihle igama lenkosi. Abazalwana babukela amavideo ethu ku YouTube, siyabengelela kubona. Abazalwana balalela ama-audio ethu kanye nama-podcast ethu, siyabulisa nabona. Hallelujah. Amen. Glory be unto the living God. We thank the Lord ukuthi once again usiphumelelile. Hallelujah. Elishayela izandla ngokuba khona. Bekuningi bekungavimba, but inkosi yavuma ukuthi uze la. Hallelujah. We are trusting the Lord ukuthi we will get a message evela kuyena that will change impilo zethu. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Bazalwane, umyalezo wethu wanamhlanje uthi akanqotshwa okaNkulunkulu. Hallelujah. Umyalezo wethu wanamhlanje uthi akanqotshwa okaNkulunkulu. Hallelujah. Ngizame ngesilungu bazalwane, kwasho ukuthi isilungu siyangiphikisa. Hallelujah. So namhlanje sizothi akanqotshwa okaNkulunkulu. Glory be unto the living God. Hallelujah. First John chapter 5 verse 4. Hallelujah. First John chapter 5 verse 4. Glory be unto Jesus. Ngiyacela ke bazalwane oyiphethe uzobe esifundele. First John chapter 5 verse 4. Yes. Because everyone has been born from God has won the victory over the world. Our faith is what wins the victory over the world. Ngicela uphinde usifundele sisi. Because everyone who has been born from God has won the victory over the world. Our faith is what wins the victory over the world. Glory be unto Jesus. Amen. Ngicela bazalwane nekhona imphethe ngesizulu enze njalo. Incwadi kaJohana yokuqala chapter 5 verse 4. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Ngicela uphinde usiphindele. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe. Ngicela uphinde usiphindele sisi. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Ngicela uphinde usiphindele sisi. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Ngicela uphinde usiphindele sisi okugcina. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Ngicela kamagcina ngcisi uphinde usiphindele. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe.
lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu. Linamandla liyaphila liphefumulele nguwe. Namhlanje khuluma ngalo maqeda bese ukhazimulisa uKristu phakathi kwethu. Sidibene ukuzozwa wena. Awubahlanganisa abantu bahlanganisela izwi. Akwenzeki ofika ebukhoneni bakho abuyele emuva enjalo. Siyakhuleka ke namhlanje nazi impilo zethu, nazi inhliziyo zethu. Nkosi wena ubona nasekusithekeni, khuluma ngalo maqeda bese kuyaguquka impilo zethu. Khuluma ngalo maqeda bese kuyaguquka izimo zethu. Siyabonga ngalo, siyacipha thina Nkosi sishona phansi. Phakama ke kuyona le ndawo ngoKristu lo Nkosi yethu. Amen. Bazalwane, bengizothi namhlanje akanqotshwa okaNkulunkulu. Bengizothi bazalwane nyana akanqotshwa okaNkulunkulu. Kuyenzeka abantwana basekhaya sisemhlabeni la siyaphila. Kuyenzeka uthi ubheka ngaka left, uthi ubheka ngaka right, ubone impimisa ngakuwena. Kuyenzeka uthi uyabuka ubona abantu bakuphendukela. Kuyenzeka uthi uyabheka ubona abantu bekuvukela. Kuyenzeka uthi uyabuka ubona abantu baqhamuka ngendlela eziyisikhombisa. Uthi uyabheka ubona ukuthi yonke lempi ibheke ngakuwena. Athi obhala kahle umoya wembusi ukuvukela uzungayishiyi indawo yakho, ngoba kuyenzeka isitha sinikeza imvume yokuthi siyogadla siyohlasela. Uthi uyabheka unqanda amanzi ukuthi angangeni endlini, but nanka amanzi ayangena endlini. Athi obhala kahle umisitha sizohlasela. Umoya kaJehova uyasiphakamisa istandard. When the spirit of the ruler rises up against you, umoya wenkosi he raises up the standard. Yebazalwane, uma sihlaselwa, isivukela, izinto ziphithene, inkosi yenza umsebenzi. Akanqotshwa okaNkulunkulu. Haleluya. Akanqotshwa okaNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli la sifunda khona konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Nake sinqoba ngakho ukukholwa kwethu. Thina uma sikhandwa, uma sakhiwa, sadalwa noma sizalwa uNkulunkulu, thina asibona bezwe thina ngoba uJesu wasifela enqamlezweni. Lithi iBhayibheli wasipha amalungelo ukuze sibizwe ukuthi siyindlalifa zezulu. Uma simvuma njengenkosi nomsindisi, automatically i-identity yethu iyaguquka, ngoba yebazalwane sasikade sikude naye, but yena wasilanda ngegazi lendodana yakhe. Athi 3:16 ngokuba walithanda izwe waze wanikela ngendodana ezelwe yodwa, ukuba lowo nalowo okholwa yiyona angabhubhi maqeda
yokuphila ophakade. So thina uthi uPeter ubekhuluma thina sizelwe ngembewu engabuni. Ingakho noma sithathwa sifakwa phansi kucatshanga ukuthi siyaphela, kucatshanga ukuthi siyangcwatshwa, kucatshanga ukuthi ayikho into yophinda ibe khona. Bayamangala uma bebona sekuba khona isprouting esenzakalayo. Bayamangala uma bebona sekuba khona ama-leaves ahluma. Bayamangala uma sebabona istem siphakama bathi besithi lo muntu ungcwatshiwe. Bayamangala uma bebona sesiphakama ngoba thina ebazalwane asinqotshwa noma impi ingashaya kangakanani noma impi ingagadla kangakanani asinqotshwa thina, asiqedwa thina. Kahle kahle la empilweni abantu aba-understande nalaba abasiphendukelayo nalaba abasivukelayo aba-understande ukuthi ikholwa awuluyisi ngoba waluyisa kunalento evuka ngaphakathi, kunenkani yaseKalvari evukayo. Ithi you cannot die here, ithi you cannot give your enemy isatisfaction ngoba wena uzelwe ngembewu engabuni. Labathi uyaphela khona bayamangala babona uqhamuka bathi kanjani besithi simgcibile bathi nawe uphunyuka bemphethe nangu uqhama kavinjelwa nangu ecabanga ukuthi kuphelile kanti unenye into azovela ngayo ngoba ebazalwane asihambi sisodwa. Asihambi sisodwa. Misconception ithi through trials siyaphela. Misconception ithi uma zisehlela, uma imvula zisinetha zisho ukuphela kwethu. Misconception ithi uma zehla inyembezi emehlweni siphelile, umoya wethu ulimele ushayekile siphelile. Uma silele embhedeni ibonakala ngathi akuvukeki, amapheyini abhokile, kuba ngazuthi siphelile. Kanti lina mane it's just a misconception. Ngoba yebazalwane uthi uPaul umekhuluma landelani mina njengokuba ngilandela uKristu. Kwenzakalani ukuze uyohlala noKristu? Ngoba ithi incwadi lapha seziningi kakhulu abazalwane ngokuzikhohlwa kancane. Lithi iBhayibheli uma likhuluma uma navuswa kunye noKristu funani okwaphezulu. Manje ke thina sivuswe noKristu, so ukufuna kwethu sifuna okwaphezulu. Uthi uPaul landelani mina njengokuba ngilandela uKristu. Nam sifuna ukulandela yena sifane naye simfuze. Uma sifuna ukufana naye sifune okwaphezulu. Uthe icriteria yokuba simfuze sifane naye iyodwa isiphambano. So ithi lento ofuna ukungilandela akayidele, ofuna ukufana nami akabeka impilo yakhe phansi, maqeda thabathi isiphambano bese uyangilandela. So abantu aba-understand ukuthi kahle kahle indaba yethu ipheleliswe esiphambanweni ngoba the more we bear the cross, it is the more we become like him. So the cross kahle kahle ayisho ukuphela kwethu ngoba even noSathane ubekade cabanga ukuthi uJesu uyaphela esiphambanweni, kanti isiphambano sisho amandla kaNkulunkulu ayenziwe aba evident phakathi kwabantu. Ingakho yebazalwane
bazalwane sisithwala isiphambano sisitshatha isiphambano ingoba siyaqonda ukuthi senziwa esiphambanweni ngoba bonke abazelwe uNkulunkulu balinqobile izwe sizalwe ngesiphambano ngoba ikona emnqamlezweni la wahlatshwa khona maqeda wazala ibandla la wahlatshwa khona kwaphuma amanzi negazi ngoba omama bayazi ukuthi amanzi negazi aphuma during childbirth. It was the cross that gave birth to us. Ingakho yebazalwane i-pain does not move us because we know ukuthi sizalwe kuyo. Hallelujah. Glory be to God. Akanqotshwa okaNkulunkulu. Glory be to Jesus. Akanqotshwa okaNkulunkulu. Understand ake nganasekhaya ukuthi nginama elements angakhile. Pain is part of them. As a child of God, I had to go through stuff. I had to ukuba ngidlule entweni uma nizongibona ngimile namhlanje angimanga ngoba kumile but ngime ngoba kunezinto engadlula kuzona ezinye zazo ngicabanga ukuthi ngiyaphela kanti ngizoqiniswa ngoba kahle umusangena entweni abakutshela ukuthi kahle kulesimo usodlula ngoba ezinye zakhona uma zenzeka noma sikwehlela zenzeka ngendlela uzucabanga ukuthi kusho ukuthi ngiyaphela lana kanti mina kunesandla sakaJehova esikuthwalayo sikudlulise sithi kuleso sima uyiphela. So uma nibona ngisamile namanje ingoba kunesandla esesamthwala while I was going through. Now I understand ukuthi I had to go through in order to get through. Ngoba ukuba kwami namhlanje akufani nokwayizolo. Namhlanje ngiyaqonda ukuthi kunamandla enginawo ebekade ngawabona izolo ngoba izolo bengicabanga ukuthi ngiyaphela kanti ngiyakhiwa bengithi ngiyaphela kanti khushulwa amasele ukuze ngikwazi ukumelana nezinye izimo engayimela izolo. Sengithi-ke namhlanje lezimo zayizolo ngingayimela namhlanje ngoba la ngakhiwe khona ngakhiwe endaweni ebuhlungu. Akanqotshwa okaNkulunkulu. Uthi uDavide kade emusha manje sengimdala kodwa ngazi ibono kaJehova eshiyiwe. Athangaze ngbono kaJehova elahliwe. Athangaze ngbono kaJehova edeliwe. Athi ivinenzalo yakhe angaze ngibona iphansi ukudla angaze ngibona iswele ngoba lo kaJehova uyamethembela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthwala uzube mdala. uNkulunkulu uyakuthwala kuze kube ngale kwethuna. Athi uDavide okaJehova akashiywa. Ungathathi ithemba lakhe walibeka ngokugcwele wathi Nkosi ngithembela kuwena angeke uzungishiye angeke uzungilahle angeke uzungidele. Akashiywa okaNkulunkulu. Ngelinye ilanga imi iyaphuma kwaJuda. Uma kuphuma impi uJehoshafati
ukhuluma noIsrayeli uthi kholwani kuNkulunkulu wenu Jehova niyakuqiniswa. Uthi kholwani abaprofeti ababeke phakathi kwenu niyophumelela. Uma umkholwa ngezwi lakhe, umulalela izwi elishiwa abaprofeti ngempilo yakho, uzokwazi ukuthi uphumelele. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyaletha izwi leprofesi phezu kwempilo yakho, la bese udela konke khona, la bese uthi izinto zami angiboni ziphinda sihlangana, angiboni ngiphumelele. uJehova kulethele izwi elizokuqinisa elithi wena uyinhloka uwona umsila, elithi yena unamacebo amahle ngawe wokuphumelelisa not wokubulala. Maqeda bese ukholo lwakho luyaqina ngaphakathi kwakho, ukholo lwakhe bekade seliphela liyabuya liba revived, ukuthi awu kanti inkosi nami, awu kanti Jehova usambona kulesi simo. Bengicabanga ukuthi inkosi amehlakha wasambone, bengicabanga ukuthi inkosi awusamnakile, bengicabanga ukuthi inkosi awusabhekanga ngamina, bengicabanga ukuthi inkosi usumdelile, kanti weNkulunkulu usacabanga ngami. Ngiyabonga wesimakade ukhunjuzwa namhlanje ukuthi imicabango yakho igcwele mina. Athi uDavide uyini umuntu ukumnake na, uyini umuntu ukumcabange weJehova. Bengizothola Jehova akaqotshwa. Glory be to Jesus. Akaqotshwa okaNkulunkulu. We will make any adjustment needed if the battle demands it. Uma impi idinga ukuthi senze ama-adjustment, siyawenza ama-adjustment. But isinalo i-assurance esinayo eyokuthi uNkulunkulu akaqotshwa. Hallelujah. Ngelinye ilanga ama-Amaleki alwa noIsrayeli. Lithi iBhayibheli ophambili empini uJoshua. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noIsrayeli wathi izandla zakaMose ayiphakame zakaMoses. uMoses umephakamisa izandla, uIsrayeli uyanqoba. uMoses ekhathala ehlisa izandla, uIsrayeli uyanqotshwa. Lithi iBhayibheli kwasondela uAaron benoHure, bafika babeka ilitshe kuze uMoses ahlale phansi, maqeda bambamba izandla bayiphakamisa ukuze impi kaJehova iqhubeke inqobe. Yebazalwane, ukuhlangana kwethu asihlangani nje for the sake of ukuthi sihlanganela ubumnandi. Ukuhlangana kwethu size la ukuzokufaka nawe inkane, sizokuhlota ukuthi uze ungagivapi, ngoba impi imele ukuthi wena uyinqobe. Uma amandla ngazuthi kuwena ayaphela, uma ikhwepha zakho zishona phansi, sikhona ukuze sizophakamisa izandla sithi lo mhlaba ukwazi ukunqoba. Fanele sabe siye ekhaya, nawe siyakudinga. Noma ungathi ngimthakathaka, but nawe siyakudinga, ngoba lithe iBhayibheli abanamandla abaqinisa abangamandla. Hallelujah. Asikho la ukuthi sizokujaja. Hallelujah. Unamaphutha wakho uyahluleka la uhluleka khona. Silapho sikutshela iqiniso, maqeda sikukhulekele. Hallelujah.
hayi ukuthi siyakujaja asijaji. I believe asinawo lawo mandla noma lawo magunya ngoba nathi sisamiselwe yethu judgment, but inqobo nje ehlanganisayo noma injongo esihlanganisayo ukuthi asambe sonke siye ekhaya siyobona lo wasifela, ungasali kanti bukanti uhlanganyela nathi, but ngenxa yokude bendlela athi amandla umephela wena wabuyele emumva wathi angihlale ebuthakathakeni bami ngoba ubuthakathaka buyaganga noma ubuthakathaka bustoti ufuna ukugcina kulawo malimits ukuze ungamboni uNkulunkulu ngoba uzoloku unesa ubuthakathaka kanti uyayibambelela kubukhonza uNkulunkulu without reservation, kubukhonza uNkulunkulu abuleke ngamandla, but indaba ubuthakathaka umsabambile waqeda wafihla ngoba lithi iBhayibheli ofihla isono sakhe akayiphumelele. Glory be unto Jesus. Glory be unto Jesus. Sikhona for wena ukuze uqonde nawe ukuthi konke okuzele uNkulunkulu kuyalinqoba izwi ngoba kahle kahle akufuneki ukuthi unqotshwe yizwe. Inkinga yethu izwe liyasinqoba uyisitha ngale ndlela esikhani ngayo, sikhanda amasu ukuthi sidistract unake lezo zinto, kuncipha ukuthandaza, unake izinto esemaceleni, kuncipha ukufunda izwi, kuncipha ukufuna uNkulunkulu, kanti isitha siyajabula sithi sengimtholile kanti ina mabazalwane kokuzelo uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Silawo uzolinqoba izwe ngoba izwe linobusathane, izwe liyivile konke okusezweni noma ngathandeka kanjani akona kwethu ngoba thina asibona bezwe. Angeke ngizame ukuqeda bazalwane. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uIsrayeli ubekade azi ukuthi njalo masiye empini once abona ngathi siyahlulwa fanele sisondeze uJehova wethu. Haleluya. Sabaka Jehova but impi yafika izosihlula. Umifika lempi fanele uJehova asondele. Lithi iBhayibheli ngesikhathi saka-Eli waphuma uIsrayeli eyolwa namaFilisti, umelwa wanqotshwa uIsrayeli. Umenqotshwa bagijima balanda umphongolo wesivumelwano bawuletha empini bawukherile ngenjabulo nangentokozo, bathi manje sesiyonqoba. Lithi iBhayibheli amaFilisti waphathwa yintwebe, wasaba amaFilisti wathi kusho ukuthi abonkulunkulu babo sebaphakathi kwethu, yilabo uNkulunkulu abavula ulwandle olubovu, yilabo uNkulunkulu abaqeda ngabantwana baseGibhithe sebafike phakathi kwethu maqeda. Lithi iBhayibheli athi amaFilisti asilwe like never before. Let us fight like we are dying. Let us fight like there is no tomorrow. Lithi iBhayibheli uma belwa amaFilisti, walwa amaFilisti wanqoba uIsrayeli. Umeqeda ukumnqoba uIsrayeli kwenzeka izinto ezintathu. Okokuqala amaFilisti wathatha umphongolo wahamba nawo. Okwesibili kwafa abantwana baka-Eli uHofni noFinehasi. Lithi iBhayibheli uma sebafike kwabakhona isigijimi esiya ku-Eli umpristi siyomtshela ukuthi umphongolo
kaJehova usuthathiwe, ngoba to Israel umphongolo it represented the presence of God. Ukuthi ngaphandle komphongolo it is like we are naked. Ebandleni lethu namhlanje ebazalwane, ngaphandle kwabamoya engcwele sihambaze, asikwazi ukwenza lutho, siyamdinga umoya engcwele azothi mend our lives, ukuze konke sikwenzayo sikwenze naye through yena. Wathatha umphongolo watshela uEli ukuthi umphongolo uthathiwe. Umetshela lithi iBhayibheli he was about 90 years of age. Asidudla lithi iBhayibheli ahleli duze kwesango, duze kwegate. Lithi iBhayibheli waqeda wawa intamo yakhe yabhenda wafela khona lapho. Lithi iBhayibheli while konke lokho kwenzeka, lithi iBhayibheli umkaFiniyasi ubekade ayongena kuLabor, ubekade ezodiliva. Lithi iBhayibheli watshelwa because lapho ubekade sekefa, lapho besekunqamuka ukufa nokuphila. Lithi iBhayibheli uma bemtshela bathi kuyena take courage, jabula ngoba sewuzele ingane, naye selazwile ukuthi umphongolo wesivumelwano uthathiwe. Lithi iBhayibheli wathi akwazi ukujabula, bambuza bathi ubani igama lomntwana, wathi igama lomntwana uIkhabhodi. Ukuthi Ikhabhodi kusho ukuthi the glory has departed. Yebazalwane, umthandazo wami ukuthi size singabi ibandla elingenayo inkazimulo kaNkulunkulu, ngoba sizoyithola sesithatha ama-strange fires siyowafaka e-altare, ngoba umlilo ungasabonakali, kubonakala ukuthi i-altare alisavuthe. Ngakho-ke asizame sisubstitute umlilo kaJehova, sifake wethu umlilo, kanti lapho kuyosho ukuthi inkazimulo isithathiwe, uJehova kasekho nathi. Umthandazo wethu ukuthi njengoba esitshelile wathi konke okuzelwe uNkulunkulu uyalinqoba izwe. Umthandazo wethu ukuthi weNkosi asitale kuwena, asifane noMaria siyohlale nawe ngeNkosi, sifunde kuye, ngoba lo angekho ongasithathela khona. Abanqotsha okaJehova. Akanithi kwesigcina noma ungabukana nami, noma ungabhekana nami, bambalanka amazwi ukuthi mina ngimokaJehova. Indaba yami yaqedwa esiphambanweni noma yapheleliswa on the cross. I am the beloved of God. Anqotshwa mina ngoba kunama-battles azovuka. Izwe lifuna ukwenza into eyodwa, izwe lifuna ukunqoba. Wathi waba nesivumo wathi ngiyakholwa. Kuza ama-trials ahlukile, kuza ama-trials angafani nakumuntu othi mina ngiyakholwa. Ukulingwa kwethu yebazalwane akufani. Lithi iBhayibheli ziningi inhlupheko zolungileyo, nabanye bayadlula but abadluli njenganathi. Thina into esikhathile ukuthi inkosi uma isibheka ithi silungile. So izwe lifuna ukwenza into eyodwa, lifuna ukunqoba izwe. Uze ungavumi unqotshwe izwe, ngoba lithe iBhayibheli konke okuzelwe uNkulunkulu uyalinqoba.
ukwenza into sebakubonile ukuthi njalo mama Sunday uphatha umngane wami, uphatha iBhayibheli lakho, uphatha ibheki yakho, bakubuze bathi uyapi ngoba bayakumaka phela abantu uthi ngisaya enkonzweni, sebakubonile ukuthi wena ula, sebakubonile ukuthi wena ukuphi, bazokwenza into ezokunyanyisa, bafuna uphendule out of air ngoba ukwatile, akekho ongakwati yebazalwane, ngoba ukwatile uphendule bese bathi iyo kanti abazalwane baphendula kanje, ungashelanga umuntu ukuthi ngumzali wakhe, but ngoba sekunalehlukile abayibonayo ukuthi lo lendlela ehambayo mhlawumbe ayifani neyethu, indlela bakumakha ngayo sebakumakha nge-higher grade, bakumakha ngendlela ephezulu ukuthi lo akulindelekile kuwe. So yabazalwane ngizothi ukulingwa kwethu akufani, ulingwa ngokuthi ukuyiphi level kula ulingwa khona, but sithi uma sizogana funa ubambe lo sigadla in a sense yokuthi uhlukane nokholwa kwakho uthi angisakholwa. Yiko lithi iBhayibheli nayi inqobo enqobe izwi. Hallelujah. Awuphinde lapho thina ufune nje leyo part, nayi into enqoba. Yes. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwi. Yes. Lokhu kuyinqobo enqobe izwi. Lokhu kuyini abazalwane? Inqobo. Enze njani? Yini leyo? Ukukholwa kwethu. Yini leyo? Yini leyo abazalwane? Isho impela abazalwane, uqeda ukushuthezwa. Khulumani abazalwane. Ningasabi khulumani abazalwane. Yini enqobe izwe ebazalwane? So whatever comes izoshaya ukukholwa kwakho ukuthi you end up not believing ukuthi kungenzeka. Kunezimo ozoyithola phakathi kwazo, abanye bayithola baphakathi kwamafutha abilayo, uthi uyabheka ubona ukuthi akukho ukuphuma la, but lento efika kuwena funa wazi namhlanje izele ukuthi iqede ukukholwa kwakho. Uma ungahlukana nokukholwa kwakho kuyothiwa well done kuyona, kuyothiwa simtholile nalo bekathi uyabaleka, yepha nyala uzungavumi, refuse ngawe ungahlukani nokukholwa kwakho. Mkholo uNkulunkulu noma ubona ukuthi akwenzeki, noma ubona ukuthi ngazuthi uphendula abanye athi ohlabela uNkosi mawubasiza abanye nama ngithi noma ngibona ngathi abanye bayaphenduleka ngisele ni, but mangahlukani nokukholwa kwami. Hallelujah. Mama hlukani. Ngiyacela ebazalwane seniqedile, ngicela ukuthi ungahlukani nokukholwa kwakho. Ngalela langa wavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, noma sezenzeka izinto usungahlukani nokukholwa kwakho, ukuthi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela futhi uzongihola endleleni yonke. Umfune mntaka baba nasekusithekeni ungene ujule uhlale kuyena uthi Nkosi angihlukani nokukholwa kwami, ukukholwa kwami ikona okuyongivulela iminyango, noma izolo ngasenzakalanga but angiyeke ukukholwa kwami ngoba ikona engiyonqoba izwe ngikona
yikona engilingwa ngakho ukuthi ngikholwa kangakanani ukuze kubonakale yebazalwane ukuthi ngizelwe uNkulunkulu izwe ngiyanqoba angibambelele ekholweni kwami. Mahlukana ukholwa kwakho, mahlukana ukholwa kwakho. Hallelujah. God is working. God is at work. Don't renounce your faith. Ungakiye ukukholwa, qhubeka ukukholwa. Qhubeka uthandaze sengasabonakala. Qhubeka ujule uhlale naye ubekuyena. Uthi Nkosi ngithembile ukuthi wena uzokwenza. Athi iBhayibheli ngethembile yona leyo nto. Ukuthi oqala umsebenzi empilweni yakho uzofeza ube naloko uthi Nkosi kunomsebenzi owaqalwa azange ngiwuvotela azange ukhethe bengawuthandi bengawufuni benganase. I am trusting you ukuthi Nkosi you will see me through. I am trusting you ukuthi Baba you will carry me through to the other side. Noma ngidlula ngidabuke emanzini amaningi wena Nkosi unami. Noma kunamadwala uyawaqhekeza before me. Noma kunentaba izakuba flat before me. I shall go and possess indawo ngizele kuyo. Ngiyacela mntwana baba usungahlukana ukholwa wakho. Noma uvame usizi nenyembezi usungahlukana ukholwa wakho usungakuyeki. Hallelujah. Fana ne-ambulance. Amen mntwana baba. Fana ne-ambulance. I-ambulance ikhaliya phambili. Nawe join khaliya phambili. Hallelujah. Uthi no retreat no surrender. Lokho engikuzwile sengibambelele kukona. Wayicela kangaka ukuthi ungakiye ukukholwa kwakho ingoba lithi iBhayibheli laba bake bathesta bezubumnandi bakaNkulunkulu baqeda basuka akulula ukuthi baphinde babuyele. Baba nezinto sebayibe yingakho ngithi kuwena le uNkulunkulu akuyekisa yona nawe vuma ukuyiyeka uzungathi kunzima. uNkulunkulu ekhiphe banganini mvumela uJehova ngoba uJehova kunendawo nabantu azokhipha kubona kanti uJehova uya-aligna ukuze uzoya ku destiny yakho ngoba wahlala nalaba bantu wahlala kulezi ndawo angeke ufike la uNkulunkulu akufuna khona. Vumela uJehova asebenze empilweni yakho. Fanele uthi bekade ngikholwa last year but ekhole bengilo last year this year ngisasiyilo. Sekunezinto engiyekile, sekunezinto ezikhulile kimi, sekunezinto ezahamba sadevelop. Ngobani? Ngoba uJehova wenza umsebenzi kuwena. Lo msebenzi awukakapheleliswa. Lo msebenzi uyaqhubeka, it's a continuous basis, kind of a job. Yingakho yebazalwana abantu basibona ngazuthi sigqoke impahla ezinhle ezithandekayo. Iqiniso ukuthi yebazalwane sigqoke i-overall kamoya. Sifakanga amathupisi wamasudu yebazalwana, sifakanga impahla ezithandeke ebantwini. Kahle kahle iqiniso ukuthi sifake ama-overall. Come on. Kahle kahle uma abantu bebuka befana ukuthi babe nayo lento, it's just ukuthi abantu ababi nayo but bedinga ukuthi babe nayo lento ukuthi wena you are work in construction. Singaphakamani thina sonke.